This is the topic of the day. The discipline of God. Especially izandla media team. Siyacela. Hallelujah. You guys are doing great. Siyabonga. The discipline of God. That is what we are learning today. Ukuyala kukaThixo. Thank you, Jesus. Ake siqale siyichaze ukuthi iyini discipline kaNkulunkulu. Uzokubhala phansi lokho. I-correction kaNkulunkulu isukela noma igqugquzelwa uthando lwakhe. Hallelujah. I-correction from God, it is inspired by what? By His love. Meaning, for God to correct you, into yokuqala, it must be what, bazalwane? Uthando. So yonke enye into esizokwenzeka welereko, it is driven by what? Uthando analo towards us. So this means if God had no love for us, ubengeke aze asicorrect. So i-correction ivela kuphi bazalwane? Ivela ekutheni uyasithanda, uyangithanda. That is why He will correct. There's something I want to teach tonight. Hallelujah. I-correction ivela bazalwane. Musani ukulahleka bazalwane. Musani impela nje ukulahleka. Beku-right sihlele emakhaya. I-correction kaNkulunkulu ivela kuphi bazalwane? Thank you. Ivela othandweni lakhe. Why ngifuna uyiphinde lento? Ngifuna uyiphinde khani izosinka into your spirit. Ukuze namhla impilo iqala ingathi ifuna ukuba tense, uzwa ukuthi i-offense is at your doorstep. Uzokhumbula ukuthi above all else uthando lwakhe. Uyazi ukuthi ama-situations aqhamuka ngesandla sikaNkulunkulu, sometimes indlela owabuka ngayo, i-perception yakho iyakontrola ukuthi what will be the outcome. So ngoba ngithi phinde emva kwami, ngiyazi ukuthi ukhathele, abantu babuye emsebenzini bavule namhlanje. But above all that, nakho kubalulekile. God will not correct you unless He what? He loves you. He won't correct you. So the correction from God is for those He loves. Eyalaba abathanda. 2, i-correction kaNkulunkulu umsebenzi wayo is to train you so that uzoba ne-spiritual growth. Nikhona? So from i-correction is inspired by God's love. Number 2, i-purpose ye-correction is for i-training. I-training yakhona, it aims at producing spiritual growth kuwe. Ukuthi khula ey'ntweni zakamoya. Uyazi ukuthi nje uthando into yakamoya. Uthando akusinto physical. Uthando, it's a spiritual activity. That is why uma uwumzalwane who doesn't walk by the Spirit, you cannot love. Kuthatha ukuba umuntu kamoya ukuthanda. Ngeke uthanda usenyameni. Waba senyameni uzolidwa ama-emotions. And ama-emotions are a tendency to change now and again, depending on the present situation ngaleso sikhathi. But umuntu kamoya akalawulwa ama-elements angaphandle, ulawulwa
a power that is within. And that power is the Holy Spirit. Forgiveness is the activity of the Spirit. So you need to be a spirit man for you ukwazi ukwenza njani to forgive. Zonke lezi zinto ingena under spiritual growth. Umzalwane okukhulayo kumoya umkala ngalezi zinto, uthando, ukuxolela, ukubheka kade, ukubekezela. These are the spiritual activities. So uma kuthiwa umuntu uyakhula kumoya, akushiya ukuthandaza ngezilimi. Ukukhula kumoya, it is when sibona uthela izithelo zothando, izithelo zokuxolela, izithelo zokubekezela, izithelo zokukholwa. Then we say this person is growing spiritual. Not only spiritual growth, but also what, bazalwane? Maturity. Immaturity, immaturity, it's all about when someone we says he is matured, sikubuka under test and trials. Immaturity kuyikale ngezinye izinto. Immaturity siyibuka ngokuthi how do you respond to negativity? How do you respond uma umzalwane wakho ekunyathela ikhona? Aha. Sekuthiwa ukhulile. Yabo? Ukhulile. Maturity. You are becoming a son. Abantu abamaturile, they move from the nepios stage to hios stage. Ukuthi ama conflict wahandlisha kanjani? Maturity. But la ku spiritual growth sibuka this person can love. Useyakwazi ukuthanda engalidwa ama emotions. Uthando lingenamkhawulo. Uthando oluthi angikuthandi ngobumuhle. Ngikuthanda ngazi ukuthi usazongibetray, but I choose to love. That is spiritual growth. But masikhuluma nge-maturity, immaturity ibonakala kakhulu uma conflicts resolutions. Uma umzalwane ekuthatha ngo-left, uyakwazi ukuba i-bigger person noma wehla kakhulu kunaye. Uthi wentsha, ngane. Hallelujah. Right. Not only maturity, but also what, bazalwane? Holiness, ubungcwele. Makuthiwa ke kunendle engikwazi ukuxoxa nayo ngifundise ngobungcwele. It is this house. Ukuthi ubungcwele akusikho ukuthi wena ubhema isnef mina ngisibheke. Wena uphuza ibhiya mina ngiphuza. I-holiness simply means one. I-holiness ayiqhamuke ey'ntweni zangaphandle ingaqalanga kuwe. Your soul and your flesh must agree with your spirit. Then that's holiness. If your spirit says, for the next 3 days, ngizongena fasting, your soul must say, yes, sir. Your flesh must say, yes, sir. That's holiness. Lo mzalwane ungikhubile. Ngenze njani? Ithi soul ave ngicasulile ngifuna kumbona. Ithi flesh thatha igabathi umkhuphuze isiphoko. Bese spirit isithi nevertheless we forgive. Once you as a spirit man you say nevertheless thus says the Lord, forgive those who trespass against you. Immediately your soul must say yes sir. Your flesh must say yes sir. That's holiness. Somebody say holiness. Yeah,
Ubungcwele kuchaza ukuthi ukuba ungathi wena as a spirit uthi ngiyenkonzweni ithi soul usakhumba uthi ngixabene nomama uNkosi ithi flesh nami ngiphethwe umkhuhlane. Ekhaya elilodwa kuney'nqumo eziwu-3. Khona ofuna ukuya enkonzweni, khona okhubekile obukhutshwe umzalwane, khona okhala ngeflu. That is why uzobona umzalwane uma egcine ephumelelile ukufika ehudula isoul neflesh yakhe. Omunye afike ney'nwele ey'the. Omunye umbone ngisho ehamba ukuthi uDavuza igama lakhe akazazi nokuthi wenzani. Yabona? Kwenzakaleni? Umphakathi wabantu abathathu kodwa baney'nqumo ey'hlukene. Ngeke-ke uthi uhluleka ukuthatha isinqumo umthatha umunye bese uthi uzothatha isinqumo entweni e-outside. Uyobeka iqatha lenyama thiwe do you not eat. But ngoba kutshelwa umuntu owumphakathi ohlukene kathathu uzokwenza njani? Uzoyidla ngoba uzothi yena hayi uthe uNkulunkulu ungayidli. Ithi soul yaze yajuice. Ithi flesh kwamanje ngijuza amathe mina. So obvious. But if holiness is observed, uzothi mawuthi no, nevertheless we do not eat. Your soul will say yes sir. Umzimba wakho uzothini? Yes sir. Isho ukuthi holiness means one. Yeah, chaza nje. Okuthathwa kwa spirit, isoul ne-flesh must obey. Ngigeze noma cha. Sithi spirit, God is next to cleanliness. It is soul. Akekho nongithandayo for what? Ithi flesh vele futhi ukhathele ngabe ungena embhedeni. Usazongena emanzini? Aha. But when holiness is observed, kwaziwa la kulo mphakathi wakho u-3 ukuthi spirit is leading. That is you. You are a spirit. And when as a spirit, you must be a joint partner with the Holy Spirit of God. Alishongo njalo iBhayibheli bazalwane ukuthi he who is joined with the Lord, he is one spirit with the Lord. So when as a spirit being, as the image of God, you must create a strong partnership with the Holy Spirit. So that mawuqala uthi kuzoba nje, your soul will submit, your body will submit. Manje kuwe lapha ku leadership kuyabheka. Leadership uphethe u50% vote. Laba abawu2 flesh no soul 25-25. No, abel baphathe lutho. Utshela emakhaya bengaphathi lutho. Hayi bangaphathi. Spirit must have 100% vote. What he says go. This process ye correction ike ize ngani bazalwane ngama hardships of life. Right? Ifika ngani correction? Yeah, ngekhathi zobunzima. uNkulunkulu uyayithatha ikhathi zomzimba empilweni yakho ayisebenzise to discipline. 2, uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha ama-consequences because of your own carelessness. Kunokuthi ama-consequences awasebenzise as punishment, uyawasebenzisa as i-correction and as i-discipline so that you can improve. Uyabona ukuthi uNkulunkulu akanaqubu njengawe. Uthi wonile, uthi umphazamisile inkosi yezulu bakithi. It okay,
noma nginelungelo lokumthatha ngimphonse, ngeke ngimphonse. Ngizothatha this carelessness ayenzile ngiyisebenzise as i-class ukuze kuyi-character ezokwenze njani, ezo-improve, so that i-character ezokhula. Nikhona bazalwane? Then bese uNkulunkulu athatha ama-consequences. Ungafika ukholwe bese one day nje udecide ukulahla, uthi uyalahla kuqhamuka ingane. Yabona? uNkulunkulu uzokakupheke adedele ingane nje ikimilise ihude ikhipha amafinyila iphalaze bethi bonke belele ebusuku wena uvukile enze show ukuthi nobaba wengane vele aphenduka i-dragon. Uthi usagade lokho kwenzeke lokho, uthi usathuthuthi ithi yadlala ivele ilimale kabi ngo-1 ebusuku, sekumele uvuke uyogcina imoto kamakhelwane. Ngisofisa nje uNkulunkulu uthule nje wenze njani ukuze mawuqala futhi ucabanga ukuthi yini konje letha ingane uthi u-amen nawo noma senikhubekile unje yabo bethi nje kusho ukuthi iwiphi yenze njani ingene kahle. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha ama-consequences that were supposed to kill you bese minimize ukushisa kwawo so that uzoba seklasini elirayo ufunde. That is God. Not only ama-consequences are for correction, but also what bazalwane, uNkulunkulu usebenzisa izwi lakhe, nezwi lakhe uyalisebenzisa ukuthi asenze njani, asiqondise. That's why iBhayibheli kuPsalms 119 lithi iBhayibheli, izwi lakho Nkosi liyisibane ezinyaweni zami, liwukukhanya nasendleleni. Kusho ukuthi izwi liyakwazi ukwenza njani, ukuqondisa. Hallelujah. Mighty Jesus. Ake sibuke uHebrew chapter 12. Ake sibuke uHebrew chapter 12. The NIV will do, guys, ne? Thank you. Kuthiwa ke lapha enjoy hardship as a what bazalwane? As a discipline. Yeah. Enjoy hardship as discipline. Yizwa ke kuthiwa God is treating you as his children. Uniphathiso kwani uNkulunkulu when he disciplines you? Yeah. Kodwa kuthiwa le discipline. Okay. Can we have isiZulu? Can we have isiZulu? There's something I want to show you. Kulega sokufundisa ivangeli la ekhaya. Will teach you so that oqebe laba badukisa abantu. Okay. Thank you. Siyabona sonke likubazalwane. Thiwabekezelane kulayweni. Right? Ekuyalweni yenze njani? Ngokuba uNkulunkulu wenze njani? Uyaniphathiso kwabantwana. But uniphathiso okwabantwana ngani bazalwane? Ngokuyalwa. So kuthiwa ekuyalweni yenza njani ke nini? Elesingisi lithe enjoy ama-hardships. And when you enjoy kuma-hardships, bekezelani kuma-hardships. Walinbekezela athatheni as a discipline. Ubani izwa le?
ngokuba yiyiphi indodana engayalwa nguyise na? Yiphi indodana? So any son uyadinga ukuthi uyise ayenze njani? Asibuyele ku-NIV ke. Right. If we had time, besizoyiqala ku-verse 1, but time will present itself, not today. So ke kuthiwa ke ama-hardship abekezeleleni as what, noma abukeni as what? As discipline, not as a punishment. Awumuzi umuntu ethi ngonene enkosini ngehlelwa yilokhu, because mayebuka ubunzima ahlangabezane nabo ngaleso sikhathi ucabanga ukuthi uNkulunkulu uyamphanisha. Bazalwane, ngicela usho emva kwami. uNkulunkulu akajezisi ngenxa kaJesu. Thank you. The only time where we will see God punishing men, it is when isikhathi sikaJesu as umsindisi sesiphelile. Then you will see what God does maye punish umuntu. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu ubunzima bempilo abusebenzise kuwe as i-discipline, it is because noma wonile uvinjwa ukuthi kunegazi eselichithekile. Bazalwane, khulumani nami ngithi. Uthi lo baba encwadini yamaHebheru ngokuba igazi lika Jesu, it speaks better things than igazi lika bani? Lika Abel. Ela Abelo likhuluma i-punishment, likhuluma i-judgment, but the blood of Jesus, it speaks of forgiveness, it speaks of reconciliation. Elika Jesu likhuluma intethelelo, two likhuluma in ukubuyisana. So that is why ngisho kuthiwa endleleni yokukholwa ugeje kanjani, ama consequences angeke abe i-punishment because of the blood. uNkulunkulu uyawashintsha to being a discipline. What is the purpose of discipline? Is to mature you. Ngicela maningizwa nithi amen. Thank you. Yeah, amen, Shana. Verse number 8. All right. If you are not disciplined and everyone undergoes discipline, then you are not legitimate. Into engisho last week. Ukuthi ingane yesihlahla uNkulunkulu noma ekhaya makuthiwa ingane ingeyesihlahla, ingane yangaphandle. Ayenziwa lutho. Mina ngikhumbula sisakhula nje. Ekhaya if anything goes wrong, ucela abangani bami bekudlala. Uswazi beliqhuma kimi. Laba abafikile ade bezodlala nami ngoba basiba bala ekhaya. Ngeke benziwe lutho. Ushaywa wena wala ekhaya ukuthi wena wathula wathini? Kini kwenze ku1 no2 no3. Because bengise umntwana, I would get offended. Ukuthi why beshaya mina ngeke? Why bengabalandanga nosibani bani? Kanti umkhulu ngoba engishaya nje kimi he's raising what? A man. Ukuthi nikufundisa irresponsibility. So if you are not disciplined, ngapha wonke omunye umuntu wenze njani? We are disciplined. Then that means you are not legitimate. Awusuka wasendlini. Lento bengisho last week ukuthi be worried uma uzophila anyhow and there is no whip. Mele wazi angisiwo wena. I'm a son of the devil. God is not my
Because if he was my father, he would do what, bazalwane? He would discipline. But for the fact ukuthi uyangibuka, impilo iyaqhubeka. There's not even a conviction in my heart. Then you are what? A legitimate child. You are not a son in the house. Because there is no discipline. So, lithi iBhayibheli ke, not true sons and daughters at all. Verse 9. Moreover, yizwa, thiwa sonke sike saba nobaba benyama. Lizosho njalo lezizulu lakho. Sonke sike saba nobaba benyama. Ade besidisciplina. Amen bazalwane. Sabahlonipha ngenxa yalokho. Ngoba ngibekisa nje ukuthi ekhaya ibisho induku kimi, whether ubaba noma umkhulu ongishayayo, ibisho induku, and I respect them for that. Ngoba sengibuka manje sengikhulile ukuthi this is what they were trying to do. Sekuthiwa ke, how much more should we submit to the Father of spirits and live? So uma obaba benyama basidisciplina sabahloniphela lokho, kuthiwa kangakanani ke kubaba kamoya. Nkosi uJesu. Esithi uma submita noma esithi uma siyithoba kuye bese enze njani? Bese senze njani? Siyaphila. Bazalwane. Uyabona ukuyithoba kuyidiscipline kaNkulunkulu kuletha ini bazalwane? Khulumani bazalwane. Isho ukuthi kuletha ukuphila. When we submit to the discipline of our Heavenly Father, we shall receive what? Life. We shall receive life. Nkosi yami, aza akudlule kuleli verse. Obaba bethu benyama basenze njani? And kwesinye isikhathi izinto abebesidisciplinela zona, they were inadequate. Noma ngithi idiscipline yabo was inadequate. Ngichaza ukuthini? Kunabantu kwaphuma Enzo kwaziwa kahle ukuthi iyasha imvula ekhaya, watholakala nomfana. Kodwa uEnzo waphuma lapho. Come on class. Nase nenza ngenye indlela. Yaba? Kwaziwa kahle ukuthi umalume uyaxebula. Uyaxebula. Kodwa uThabisanga waphuma lapho. Leyo nto siyasitshela ukuthi ngiyabonga ngesizulu, thank you. Futhi ke sasinawo baba bethu benyama abasilayayo. Sabazisa, meaning sabahlonipha. Pho asiyukuthobela uyise wawo moya kakhulu kunalokho siphile na. Obaba bethu benyama, they disciplined us. Abazali bethu enyameni, they disciplined us. But discipline yabo was inadequate. Yes, it did do a job there and there. Abanye bethu size safunda ukuphuza utshwala, safunda ukubhema ugwayi, kodwa kwazi kuleli yakhaya akudlalwa. And uze wafunda ukuphuza, uze wafunda ukubhema, abanye bethu besazazi ukuthi iyasha induku. But kuyo leyo nduku, kuyo leyo discipline, sayithola indlela yokungaphili right, sakhula futhi na. Lento siyasitshela ukuthi as much as they disciplined us, but discipline yabo was not inadequate. Yingakho abanye azange bakuthole lokho. Ikhona imindeni engcwabile. Baziwa kahle ukuthi leli yakhaya kudlalwa, ngeke ujole nengane yalapho, ubaba lapho uyashayana. Kodwa ingane yakhona yatholakala ikhungile, umfana edukile. But discipline ibishilo
kwaba ukuthi eyomuntu oyinyama negazi, so ngeke izibe adequate, ngeke yenze umsebenzi ophelele. But mase kuza kuNkulunkulu kuthiwa ke uNkulunkulu ungubaba kamoya, and eyakhe discipline, it gives life. Oh bazalwane, angithi seniyangizwa. Asiya ku verse 10. Right. Ngokuba bona kambe basilaya izinsukwana njengokubona kwabo. Angithi yabo? They didn't have the whole scope. Balekelela, bayala, badisiplina la ade bengakhona khona. Noma ngichaza kahle. And ukusiyala kwabo kwaba okwani? Okwezinsukwana. Kusho ukuthi idiscipline yabo, it is within a human timeline. Kusho ukuthi kaNkulunkulu is beyond insukwana. Bazalwane, senze a comparison la between umzali wakamoya nomzali wenyama. Nikhona. So ke laba benyama basiyale ini bazalwane. Just insukwana. Okusho ukuthi ukuyala kwabo is not persistent. Ngoba engabanjwa ushukela kusasa shona. Angabanjwa i-stroke aphinda angakwazi ukukuthethisa. Ngizama ukuchaza insukwana. Engakuthethisa namhlanje abone ukuthi awuzwa kunokuthi anyukelwe yi-BP, ungcono athula kubuka vela kuduka. Insukwana. And besiyala insukwana bebekwenza njengokubona inadequacy. Kusho ukuthi ukuyala kwabo bekulingana nemiqondo yokuba abantu bekungenaso isambulo esithize esi-deep compared to God. Ngoba when God disciplines you, ukudisciplina ngokomhlaba kubizela kuwo destiny. Umzali maye kudiscipline, usuke kudiscipline, hayi uzokhuluma indoda enjani? Uzokhuluma. But ukhuluma into angayazi. Akakaze abe naso isambulo saleyo ndoda kubona uyiyo. Bangaka abakhuliswe namhlanje bayizibotho. Kodwa imvubu iyasha. Abame bebhonywa kunezagile ezanqamuka kubhonywa bona. Namhlanje bawotsotsi phezu kwezagile ezanqamuka beshaywa. Glory to Jesus. Kepha yena kube yini bazalwane? Insizakalo. Size sithole ukuhlanganyela ubungcwele bakhe. Awulibuyise ku-NIV. Sekhona? Aha. Okay. Asifunde ngalolu limo olufundile. They disciplined us for a little while. Baba kwesikhashana. As they thought it best. No, lengifuna ukisho. Because we are doing a comparison. Bebekwenza lokhu bedlala ufinder find. That's why omunye umuzwe ethi angazi kokhula kube umfazi kulokho. Usho ngoba amehlo akho kubuka ikusasa ngempela khona la ngakhona ukufika khona. So akasho ngoba ekuduba. Usho ngoba na udideke ngempela. Khona kube indoda yini kona lo. But uNkulunkulu yabona yena akafana. Ufica ubaba ucashile lapha ubhulukolweni uthi iqhawe linamandla. Akasho ukuthi uyoba indoda enjani ecashayo. Uthi iqhawe linamandla ngoba uyayibuka idestiny yakhe eyigwale nje hayi bazalwane. They disciplined
us for a little while as they thought best. Babenza okungangamandla abo. Kwaba ukuthi amandla abo unlimited. Ukubuka kwabo kunjani? Limited. But God disciplines us for our good, in order that we may share in His holiness. Ebona idiscipline kaNkulunkulu yenze njani? Ukudisciplinela for your own good. Number two, so that you can share in His holiness.